ngithi nawu cash ngene emotweni nami manje nidlule eMantros nithenge nekuthengayo nifike eGoli nibhuka indawo yokulala nibabili nje uwe nje nomkakho bese ngithi mina ke ngicela ke hambani ngolesihlanu sohlangana ngesonto bese mina ngicela ungiveze tusele Ngibingelele kuphina kuphila okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi, bayamazi abaningi kuyo le channel. Abanye bathi umathengisa ngobubi einkundleni zokuxhumana. Kanti ke angimubi njalo. Ayikho vele insizwe yimbi kodwa ke bafowethu angikho lapho. Bafowethu lana ngizonethulela ke inkulumo kaMongameli ke namhlanje wengane zakwethu wamabhinca okungizwe Mchunu lapho khona ekhuluma khona ngezinto ezibalekile ke lapha ayithinta isiboshwa uThabo Bastar lapha wengane zakwethu kwisiboshwa ekuthiwa siyingozi kakhulu. Uphindwa wakhuluma ke encoma ke nomcimbi akade ivakashele ehambele ke lapha wengane zakwethu. Ngalokho makhulu ke sikudedelele iclip kangizwe Mchunu uze ukuthi beyithini uma cingwane wengane zakwethu. Yabona ngiyaqala ukubona ibhinqa nje yana eliyimeya kodwa likwazi ukwahlukanisa phakathi kwepolitiki nomndeni. Likwazi ukwahlukanisa phakathi political agenda and ama family agenda. And lento leyo ikhombisa ngosobala ukuthi umfoka mathe umeya wasejozini ukhulile. Ngificana naye lapha impela ekhweni lami lapha kwaNxumalo kwemula ke indodakazi khona kanti naye ukhona umenyiwe ngajabula kakhulu ukumbona. Sagiya ndawonye kwakuhle leyo nto leyo ikhombisa ubunye nento wagijima waziphula esijabulela sihamba no quality sihamba no Sminoff kumnandi kuhle kudelile ngane zakwethu impela nje lapha ke ngabona ukuthi hayi cha bakwethu kwazi kwamnandi wasilungisela nendawo wathi bafana bakithi eke ningashayeli sekuhlwile eke ikhona nendawo yokuciyama kwaba umuntu yabona lokho nje mfoka mathe uqhubeke njalo kumholo wenze njalo ke hayi laba bohola abahlala beqhudule bethu kuthela into abangayazi because politics umndeni nomndeni siyakhala ke manje. Ngiphinde futhi ngibonga kakhulu lapha ke enkosini yasemanzimeleni umfoka Mchichimbone wenkehli eke ugologobile awu madoda izalo insizwa yabona lensizwe bigama izolo izalo umngani wami izalo inkosi izalo ingqulo yami izalo baba wami ubisithatha njengabangani njengabafowabo esikhulisa evumisa amabutho impintombi zasemanzimeleni ugogologobile ulobile behliziyo ethanda ubukhosi unkabaza wakholela zafa ngabo bazafa itotsile umsiphula ntanga imilile atshale zakhe inkosi yasemanzimeleni leza la uthanda mfoka Mzimela uyena njengamanje osesihlabeni ukubambisana kwakhe nokubambisana naye namanye amakhosi abaningi abengabonela lapha inkosi yakwaZulu ngebikhona laphana eke inkosi yakwambuyazi bikhona ngilamele kancane lapha ngithi ngisafuna ukuyibingelela umbuyazi wasenkosi kusenyamalali ngibonga kakhulu eke mbuyazi mabhodla ukubona ngibonga kakhulu emakhosini eke inkosi insizwa ngifuna ukuphakamisa ngiqhakambisa futhi nenkosi insizwa lapha kakhulu umfoka Mathaba laphana impela laphana impela ozalo skip yathela ngoba ibona zombili eyamesisa hawu madoda suka ayi walo holy butho madoda walo holy butho walo hola babutho walo mabutho engena futhi emakhosini wonke acacelwe esengiyanga ngawahambela ayikhexa lapha impela kuloya emcimbi obulaphana hayi impela mhlambe seyoshombo ilanga lethu lesi sikhathi samanje ngoba sisalindele ukuthi balele ke lenabe kwaZulu ekhanda lethu sonke singamaZulu yile nifuna kwaZulu ngoba siyagubha umsarelo sinako kwethu nani nakanindwa ngilezi neingubo lezi enivunula ngazo thina masikhahlele ilokujana sikhahlele injobo lapha sikuyabona kathi ayisongobani nasidla sonto okudlala thina. Ngakho ke ngifuna ukuqhakambisa kakhulu ngimbongela kakhulu umfoka Mchichimba ngokuthatha intombi yasemachunwini le eWashbangi ke impela eMnambithi ngijabule kakhulu ukuthi ke umfoka Mchichimba sokhulile manje ngamza kwethu bengizoqhakambisa lokho angandi ngamade kodwa njengopresident wamabhinqa sengiphetha okukhulu kunakho konke ngizoveza indumalo yami
ngizoveza indumalo yami nendumalo yama-Afrika ngithi mina Africa wake up, South Africa wake up. I was just analyzing, ladies and gentlemen, I was just analyzing a thorough analyst that I've just made, looking at the history of Thabo Bastar. Lo pastor lona owadlungula abantu abaningi, wabulala abantu abaningi, waboshwa ngo-2012, kwetshwa, wahlala ejele, kunalokho waphila kangcono njengoba kade ngaphandle. How many Thabo Bastar that are out there in prison? How many Thabo Bastar that are inmates and doing more than what we just know about Thabo Bastar? That is a security threat to the whole nation. Umndeni yabantu la bahlukunyezwa uThabo Bastar ithini njengoba kade vele chachaza ngaphandle nje. Lapho ngikhuluma bakwethu abangakasazi istory, ngikhuluma ke ngomfana omncane ongqondongqondo ohlala phela basazozala, ngicabanga ukuthi eSouth Africa ungowesithathu. Futhi mhlawumbe uyabedlula laba abanye, mhlawumbe umuntu angathi angamdluli uShawuke. Khona inkunzi lapho uShawuke yayibamba imoto zemali, isigebengu uShawuke, abantu nabasesala imali asesashona. Inkunzi Malanga lapho yayikwazi uqasha nesi-consulting company, kube sengathi kule consulting company endaweni thizeni kanti bafuna ukubamba imoto yemali ngendlela ehlanipheke ngayo. Bazomkhumbula abanye abantu ukuthi ukhona uShawuke. Wayingozi ngendlela eyisimanga. Ehlakaniphile ngena manje ejele phuma manje kube usho omunye umuntu athi kuboshwa yena. Khuluma manje. Kuzoba ananasiya mathi waphuma ngembobo yamasimba lapha lo wathiwa wayibheca wangena ngepipe lamasimba waphuma ngalo waphumela ngaphandle wakhela imanga lokuthiwa Ananias Mathi, and is one of the famous prisoners that we have ever had in this country, and is also from Mozambique by origin, and ulokhujana uChauke he was from Limpopo. And then njengamanje we got Thabo Bastar okuyena ogile izimanga eSouth Africa kanye noDokotela Nandipha Makhudumela, lapho uthola ukuthi khona lapha kuma kuchazwa ngalabo abantu udokotela wangampela futhi professional futhi osebenzile as a doctor. Ngifuna ubuke mbukele lapho ngasekhaya ukuthi lento ethiwa ukwaneliseka into ehamba ifikephi, lento ekuthiwa indlala ehamba ifikephi, lento ethiwa unembeza ehamba ifikephi. Into eyenzekileke lapha ka lo Thabo Bastar lona ke uphile kangcono kakhulu esejele, waphinde wasungula icompany, wazenza njengomuntu ohlala emazweni asako-America one media company edinga ama-investors, waze waselebrate ngisho i-birthday yakhe esejele, wavela esejele evela ngegama lomunye umuntu, waselebratewa ama-investors afaka yonke inhlobo yemali eyi-multi-millionaire esejele. Ngikhumbula lapha umuntu wayebizwa kuthiwa ke i-Facebook rapist. How many of them are out there? Umbuzo umile, bangaki oThabo Bastar abasemajele njengamanje who are enjoying life to the fullest, who don't care, who abangenaluzwelo lokuthi baboshiwe? Ngabe isigwebo sentambo ngoba uThabo Bastar njengamacala awenzayo wathola isigwebo sentambo, ngabe namhlanje lezi inkinga esibhekene nazo ngazikho. And then he is also exposing the security threat in the whole South Africa. Ayibheke ecele mfowethu, hayi angikuzondi, uyazi nawe nguzondi, hayi kodwa mfowethu hayi akusebenzeki kahle mfowethu, angazi noma iphathi lakho noma yini. Ngibonile ukuthi uyothandazana boxhumaxhuma uca uqala ngisho iculo lesonto, angazi noma uhambile nje uhambile ningekho niseTanzania nje laphana. Into edala lokho ngizoyisho egcineni ukuthi idalwa yini. Bheke icele niyabahlukumeza abasebenzi, yabona amaphoyisa omgwaqo, amaphoyisa ama-SAPS, abantu abangabavikeli, abantu basemajele, onesi, othisha, all of those people, they are subject to corruption. You know why? They are earning nothing. They are earning nothing, yet they are protecting the nation. I once said this, ukuthi there is a timing bomb.
leli bomu lelifufusayo ngitshela mina ukuthi disaster eyocisha ifuze ama unrest eyocisha ifuze o coronavirus eyocisha ifuze inhlekelele zango 1976 into the timing bomb that is coming to our country if we don't resolve this nonsense of ukuthi abasebenzi bakahulumeni behola udoti behola amakinaki behola uthuvi imali engekho bekicele ngakunikeza manje ngithi mina kubo umuntu nje ordinary uhamba uye renke noma udrive ngikunikeze nje 15,000 ngithi nawu cash ngene emotweni nami manje nidlule eMantros nithenge nekuthengayo nifike eGoli nibhuka indawo yokulala nibabili nje uwe nje nomkakho bese ngithi mina ke ngicela ke hambana ngolesihlanu sohlangana ngesonto bese mina ngicela ungiveze usele namalini ungabe ngisho ukubuye eGoli ngendlela imali engekho ngayo lo hulumeni okwazi ukuntshontsha yena yedwa azakhohlwe ukuthi imali ivalue yayo isiyehle kangakanani. You don't even have a system to value money ukuthi imali mangabe siluze ivalue to this level, therefore 1,000 rand seliyafana no100 rand nihlanganisela into ibe into eyodwa lokho lesiphathisa amaphepha encwaba la shit man. So that you can tap out to another value of money. Now you have over delayed things and you can't even propose those things because you are busy fighting amongst yourselves. For the 500 it's late. 1,000 also represent 100 rand. So that people can see the value of money have dropped. This money, therefore, we need more systems to make sure that we are able to make more money.